Usomahlaya waku-TikTok ukhwele wadilika kumthandeni Igcokama Elisha mfakamanqele. Lo somahlaya uthe umthandeni waqamba amanga wathi uthenge imoto ihlobo le-Isuzu wathi eyakhe kodwa akaphindanga wabonakala ehamba ngayo. Lo mlisa ubese eqhubeka wathi umthandeni uphinde waqamba amanga wathi uthenge iPolo i-GTI kanti futhi akusilona elakhe elemenenja yomacekeceke. Abalandeli beGcokama Elisha akubaphathanga kahle lento le eshiwe yilo mlisa, babese bemthuka lo mlisa bamtshela futhi ukuthi akayeke ukudicilela igama leqhawe labo phansi. Lento le ayishoyo ayikho ngoba umthandeni akaze asho lutho ngalezi moto ukuthi ezakhe noma akusizona ezakhe. Akhona nama-comments angenile aphuma kubalandeli bakaKhuzani. Enye yawo ithe lo mlisa akayeke ukufaka igama likaKhuzani nalapho elingangeni khona, yena akabhekane nalo abhekene naye ayishiye igama likaKhuzani. Hayi cha, ngiyavuma impela uKhuzani methi umthandeni uyaforce unamanga ka5 years. Hey cha, umthandeni unamanga. Uyakhumbula mfowakamanqele uthi uthenge iveni leSuzu leli. Lashonaphi lo veni nini? Ngoba siphindanga salibona, sagcina ubone nje ushuthe ngalo nje na. Imoto zakho uhlezi uyiveza kodwa leli iveni asika. Buka nje namanje mfowethu udlala ngathi uthi usuthenge iGTI uqamba amanga. iGTI akulona elakhe lemene nje omacekeceke. Umnikazi weGTI iGolf 8. Hey ngoba unamanga mthandeni. Hey amahloni kimi, avusiphoxe.